Wow, bashani, kushubile bashana. Usinehlanhla bashana, usinegugu. Usinezozo bashana. Usinethi noqhuma bashana. Bashana kulandela ukuthi esolo usine ngathi isoka lakho andile liyamchithela bashana. Bashana usine ubukeka ngathi mdala kunesoka lakhe la ko 12 years bashana. La eqhumini bashana unamabala okushiswa ucream bashana. Hayi bashana angathi isoka lenza iphutha usinela mbiza ngombali. Thina wathi angayebonkolo bashana usinezozo bashana. Yabheja lento yami ehlubuve yaqhamuka iqhugela ngento angena ngebhuzu wachitheka igigi kwasaphazeka amakhondom aseclinic abhalwe ukuthi banana flavor kwashuba bashana. Angathi usine bashana uactise okwe secret agent bashana wadonsa iobject into elimazayo. Wabhoboza ithanki lemoto bashana kwathi xa bashana upetrol phansi. Abecule ephentini usine bashana wavumbuka nephenti lana wajikijela phansi kwemoto bashana. Abekhosha isikhwama sakhe bashana bashana besine rizi la nenhlamvu zensangu bashana. Bashana wakhosha isigarette lighter wayilayithi iphenti lana bashana kwathi bhu umlilo isha bashana imoto naye wahangukeka washa usine. Bashana isoka lakhe lithele yamemezo andilawo ngixolele siningi ngenza iphutha ngakubiza ngombali. Angazani nambali lo sithandwa sami. Kwasho lokho usine kuBipolar bashana ikhanda lesiphithi akubamba umshini bashana. Yashaya ngqonqe imoto yomfana bashana. Khona lofunda bashana ukuthi intombi mic overpower obaleka ngenyawo zu4. Ngoba izokuhera. Izokulimaza intombazana. Hayi bashana ngempela kumele ubanjwe izinqa. Ngoba abaningi abanezinqa ingqondo abanayo. Akukho ukubambisana ezweni bashana ozinenhlanhla bena amadoda awu10 athi mexabene neyodwa act innocent bashana. Isazo sholonto bashana basopa. Lo Joe Blarm Tukas bashana angathi umfana ubehambile wayombopha usine okusine kwavele kwamsendela imfihli bashana yendovoze engashifiwe bashana kwakhala kumfana abasondele naye bazoba ngathi uyalisula umfana ecala kube ezweni bashana.